Ayungathuki into nje engatheni kodwa engifisa ukuthi uyazi. Ngilalela. Okay bhuti, njengoba wazi ukuthi okay, angazi ngizoqala ngaphi kodwa ngizokutshela. Ngisahlala e-Richards Bay ngaba nenkinga before ngimuve. Okay, okay. Ngalalwa umngani womngani wami womfana. Angikutholi kahle. Nalala ngoba nivumelene mhlampe noma kwenzekani? Cha, sasingavumelananga kwaba ukuthi kahle kahle wangibamba. So ubakudlengula kahle kahle ufuna ukuthi njalo. Yebo wangidlengula i-rape. And then wasuthulelani pho no double khulu kanje? Uzuyahamba uyabaleka and ngasho ukubaleni kwakho ukuhambeni kwakho sixoxe sikhonisa ayikho leyo nto. Nathini nini? Sasaba ukusho cause wayethembise ukuthi if kuwukuthi ngiyamreporta kubantu noma ekhaya uzobulala mina yena. Asikhohlwe-ke lokho okusho nani. Uphi yena njengamanje? Yena anginayo ishoti usehlalaphi kodwa wayevele ehlala eBay ehlala ngapho. Okay. Ngidinga igama lakhe isibongo sakhe. Okunye ngizayitholela khona. Kunzima ukuthi ngisho igama kodwa okay, uma ngisho umesebuyela ngakumina kuzokwenzakalani? Ngiyacabanga ukuthi thina singasaqala-ke ngazi ngisho nakuwena. Wena yisho igama nesibongo. Okunye ushiyele kumina. Hayi okay bhuti. Igama lakhe kwakuThabiso wakaMsimango. KaMsimango lapha ezansi? Yebo lapho-ke ezansi nje lesasifunda naye. Hayi-ke silungile leyo ndaba. Yebo bhuti, ngiyayezwa. Hayi. Awubuye nawe ke uzoyikhuluma nomama ngoba angazi abasibale indaba. Awubuye uzoyikhuluma nabo sobe siyilungisa thina ngendlela yethu la. Ngesidlali umxhakaba wemizi thina. Yebo hayi ngizobuya sizokhuluma. All right. Yebo ngiyabonga.